Ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe nibingelelwa yingwe ehamba namabhubesi impunga yesintu umshana wakwaNgcobo Fuze omashiya amahle sengathi azoshumayela. Nanamuhla bafowethu angihambi ngedwa, ngihamba nensizwa ngibophele sizofundisa abantu, sizochushisa abantu abadinga ukuchushiswa kubantu abayikhulu. Sisuke mhlambe thina size kwabathathu. Ibona sisuke sithunywe kubona amashimane. Akubingelele mne wethu kwi-channel yethu enkulu impunga yesintu TV. Siyabingelela emphelandaba sibingelele Fuze kodwa bekufanele siqale koNhlanzi abantu basezulwini Nhlanzi omkhulu. Siyabingelela phinde sibingelele nababukeli bempunga yesintu kuphi naphi la ifinyelela khona naphesheya yolwandle yafika ngithi. Kunjalo. Siyabonga kakhulu siyabingelela. Umfana kaMashimane obingelelayo imbumbi. Hayi Mashimane ungahlukumezeki umyothu masiqala kuwena. Nakhona futhi njengoba siqale kuwena silenzanga iphutha ngoba singaphinde siyibeke inkulumo sithi uma umuntu omdala echophile eya ngasedolobheni ingane ihamba nenduku phambili imbhulile amazolo ukuze lezonyathela khona anyathela amazolo sengasekho. Kunjalo kushuthi ke ngibhula amazolo. Mashimane baba Nhlanzi asikubingelele baba Nhlanzi kuyintokozo ukuthi ngasonke isikhathi uhlala ufika la kwi-channel yethu enkulu. Siyazi ukuthi enkulumeni ojwayele ukuzikhuluma ikakhulukazi ufundisa abantu indlela eyiqiniso kaShembe nanokuthi abantu kufanele baziphathe kanjani. Abantu abaningi esebehamba ngokukholwa kaShembe abathandi mabekuzwa ukukhuluma. Ziningi futhi izinkulumo abangazikhuluma ngenhloso yokunqunda amandla nokudicilela phansi. Kodwa mina ngiyimpunga yesintu ngithi ungapheli amandla. Okukhulumayo kuyiqiniso bakhona abanendlebe ezisokiwe abakwazi ukulizwa iqiniso ukuthi amazwi sokuwakhipha ayisiningi. Nokukhuluma nje mbanjwa ngamathongo nangezinyanya zakaShembe ngoba kubalekile ukuthi nathi njengoba sizalwa kuleli bandla amathongo lawa amanye akaShembe angabanga amakhosi asambethe thina akwazi na ukuphefumula ngabantwana bakaShembe. Ngiyathokoza kakhulu ukuthi sithole uhlelo njengalo ongasho ukuthi njengoba sikhuluma nje sikhuluma ngoba sesamakhosi sikhuluma njengamalunga omndeni kuyinto ehlela umndeni wakaShembe kumele sikhulume singakhulumi ngoba mhlambe sikhuluma ngoba mhlambe sibheke indaba zobukhosi nani ngoba base bakhulume kanjalo mbanda cha amakhosi akhona ehlalweni la ngikhuluma noma ngikhuluma njengelunga lomndeni ngokwembatha amathongo nezinyanya zakaShembe ngoba nazo ziyadinga ukuthi uphefumule ngoba ubaba omkhulu wena abafowabo nodade wabo umqalo wendlela waphinda futhi umqalo wendlela walahlela ingane eziningi imbanjwa le ingane ziphenduke zaba ingilozi zaleli bandla zaphenduka zaba amathongo aleli bandla ezembethe umndeni wakaShembe edinga ukuthi nazo zibe sisekelo somndeni wakaShembe usebandla nomndeni wakaShembe ngoba igcineni kumele sikhulume mbanjwa ngoba izinto ziyonakala amathonga nezinyanya zakaShembe zivalelekile nezingilozi zaleli bandla asiwona amakhosi kodwa ngokuzalwa kulomndeni omkhulu ngawasebukhosini basezulwini kumele sikhulume sikhuze la kukhuzeka khona sincome la sincoma khona silekelela silekelela khona kubaleka kakhulu lokho manje ngoba ziningi izinto ezonakalayo sibhekile sithule mbanjwa. Baba Nhlanzi engingakusho ukuthi labo bantu abangaba namazwi okanye ababa namazwi ukuthi uma mhlambe nikhuluma izinto ezithile bathi senizenza amakhosi ukhumbule baba Nhlanzi ukuthi abantu abaningi bagijimela enkolweni kunezinto abangazilungisile emuva emakhaya. Kunomuntu kubo khona umuntu wayexova athatha isagila asifaka okuhambeni insizwa zihleli nokuthanda ukuphawula ngezinto zomndeni nje ngiyakuthokozela kakhulu mina uma wesinye isibongo suphawula kulo ngezinto zomndeni wena kholwa la ekhaya kaShembe gcina imithetho yenkosi ongaphansi kwawo ugoqa kuyona gcina imithetho abafundisi nabashumayeli izinto zomndeni zamathongo nezinyanya ungayingeni kakhulu uma wenze kanjalo uhamba kahle ngoba asikho isidingo sokuthi wena owesinye isibongo ukhuluma izinto zesinye isibongo angeke ungize mina mbanjwa ngiphawule ngezinto zakini kofuze noma izinto zakoMbanjwa ngoba mina angizazi iqalaphi ziyapi futhi angihlangene nazo kubalekile ukuthi izinto zemndeni uma umuntu nje kakhulukazi laba bakholwa la ekhaya izinto zomndeni wakaShembe bangabe izinto abathanda ukuphala kuzona kakhulu ngoba egcineni izona ziyobagweba egcineni kunomndeni la ekhaya kunebandla
thina masikhuluma izinto zakithi ekumele sikhulume ngazo esibonayo ukuthi lezi zinto zakithi ziyonakala ngenxa ukuthi sivalelekile. Akufunakali ke ukuthi uma umuntu uphawu lezi zinto zamunye umndeni nomunye umuzi wena khuluma ngebandla uhloniphe yonke imithetho yamakhosi, uhloniphe abafundisi nabashumayeli, uhamba uphawu izinto zemndeni yabantu ukhuze umuntu oyesinye isibongo uhamba ugamanxa endabeni zomndeni. Leyo nto egcineni idala inkinga enkulu nje manje. Angazi ukuthi lo muntu usuyicabanga kanjani. Sizwa kahle baba uNhlanhla, sethemba ukuthi nabo labo abanalowo mqondo wokudunga bayayizwa lenkulumo. La ngikhona bafowethu ngike kuthaneni kunabantu abake bangithinte, yabona njengoba siyikhombo kanje hayi sisazothuthuka futhi sisazoba nje sendaweni ngoba manje indawo la yashaya, sisazoba sendaweni enhle la sizothi khona masishutha siyikhombo umfanekiso wethu oqoshiwe ube sezingeni sisazokwengeza. Ngiyabona akusafani ndasuka khona suka kude mba hayi suka kude kakhulu mningi futhi neminyaka hayi semningi kakhulu iminyaka hayi kanti ke mningi kakhulu iminyaka sekulolu uhlelo amakhamera amabili wona shodayo siyacela amakhamera nje amabili wona shodayo ukuze umsebenzi wethu sizowenza ube sezingeni phezulu kukhulu. Sibonge nabalandeli nababukele sisuka nabo kude kulolu hlelo. Simningi kakhulu iminyaka mbanje into kulolu hlelo. Sicela ukuthi baqhubeke basilekelele basiphe ihloko la sikhuluma khona kambe basithethelele singabantu, kodwa baqhubeke basilekelele njalo nje kube khona uxhaso nje bahlale benathi. Yahamba bafowethu la ngifisa ukuya khona namhlanje ngifisa ukuye kutheni mawubuka enkathini yanamuhla esiphila kuyona. Siphila enkathini la inkolo kuyiyona undabuzekwayo, kuyiyona nto esematheni. Kanti masiqhathanisa nasendulo into eyayikade undabuzekwayo izinto zasemsamo. Ngizokwenza umfanekiso. Ngezikhathi zasendulo umkhuleko wawukhona kwakukhuluma nabalele. Ucele kubona kunenkolelo ethi ngoba bona baseduze nomveli kuqala. Kwakucelwa kubona futhi izinto zazenzeka nakubona. Babekhula, babempunga. Bakhule baze bakhokhobe. Bahambe babempunga njenganawe mashimane. Bakhule baze badondolozele. Uyabona? Ngana ngesizathu sokuthi into ababehleli kuyona yinto ababekade beyidalelwe umkhulu womkhulu. Mabefuna ukudlulisa umyalezo othile noma befuna ukubuza babehamba bakhuphukela entabeni. Uma izulu lingani bakhuphukela entabeni. Bathi mabebuya imvula isiyabalandela. Makukhona izinto ezikekhaya abangaziqondi kahle owesifazane makufanele abelethe akubeletheki kuphuma izalukwazi zishaya indlu zithethe abelethe umakoti. kunjalo. Mawubuka enkathini yanamuhla into eyundabuzekwayo inkolo. Kuthiwa abantu abathandaze. Engingasho ukuthi abantu abangathandazi ngoba nami ngiyathandaza. Ekseni nje bengothandaza. Yabona? Iyona nto enkathini yanamuhla efundiswa abantu, iyona nto ekhulunywayo ukuthi abantu abathandaze. Abantu mabethandaza bathandaza kumkhulu womkhulu. Kuhlukana ngokwamabandla ukuthi abantu mabethandaza bathandaza kanjani. La ngifisa ukuya khona ke bafowethu, ngifisa ukuye kutheni njengoba endulo abantu ababephila endulo babekade bekhonza umkhulu womkhulu. Baphinde futhi bakhonze nasemathongweni nasemakubo. Bakhule baze bakhokhobe. Kodwa enkathini namuhla thina sisonta emasontweni siyathandaza ngalendlela esafundiswa ngayo. Kwagcina manje kungathi okwasemakhaya siyakulahla. Kodwa manje asisakhule. Sekukancane ukuthi uzobona ikhehla. Omunye kuzothi isikhathi esiphila kusona ukudla esesikudla, yabo? Bangayithethelela nangoma ngabe yini lenkulumo le engiyishona. La ngiyakhona ke bafowethu, kungabe mhlambe umuntu othi mina sengikholelwa enkolweni kuphela, angisakholelwa kokwasekhaya. Kungabe lowo muntu loyo uhamba kahle yini uma kuthiwa yena usekholelwa enkolweni
entweni zakubo amasiko nabantu abalele akasayingeni ngoba sinabo abantu abanjalo ngisho nakule nkolo kaShembe abathi abantu abalele abasayingeni indaba yabo kodwa bona sebebheke enkolweni angazi noma ngizwakala yini Fuzo omkhulu siyakuzwa baba indaba enkulu oyikhuluma namhlanje ukuthi umuntu othi uyayiyeka kahle kahle uyabiyeka ubiyena kodwa ukholelwa kulokho angakwazi isizulu esisho njalo leso kunento efuna sikhumbule inkolo engifuna ukungena kakhulu kuyona ile engiyaziyo ngoba iyona the umkhulu umveli iqala athe mabebona abantu besuke kubeni ibona wasethumela yona kubantu kunjalo iyona ke ngizokhuluma ngayo ukuthi ize ibe khona yona ke abantu babe khona kunjalo umveli iqale khona kunjalo kodwa isizathu sokuthi ibe khona kwayo nokufika kwayo kubantu iveli izobuyisela abantu ekubeni ibona izobuyisela abantu emasikweni nasesintwini ngoba phela isiko nesintu leyo nto iyodwa iuNkulunkulu kunjalo isiko isintu leyo nto uNkulunkulu noma umuntu angangaya esontweni uma egcina isintu okubabone kahle imizi yasehlanzeni abantu abagcina kahle isintu ubabone izalukwazi namakhehla amabhinci besigcina kahle isintu bezenza izinto zasekhaya abafika zenziwe uma ngikuphendula lapho mne wethu umuntu onjalo uduke kakhulu ungcono umuntu othi mina ngiye esontweni kodwa ngigcina okwakithi ngigcina isintu ngenza into la ekhaya kwakuthiwa ukhokho wala ekhaya nomkhulu kakhokho owayeyenza ngoba ngenza into yala ekhaya kunomuntu othi mina ngiyakuyeka okwasekhaya ngilandela inkolo ngiyawayeka amasiko ngilandela inkolo loyo uduke kakhulu ngoba uziyeka yena kodwa ulandela okufike uyena ekhona uyena abantu basendulo siyayisisho yabona abantu basendulo babe noNkulunkulu ekuthenini babe noNkulunkulu babe begcina ukuba yibona kunjalo babehlakaniphile futhi kunjalo benoNkulunkulu kanjani lezi zinto kade uzisho kunezinto zabo babezenza babeyazi ukuthi mangena inyonga kanje la endlini kuzokwenzeka ukuthi le nyoni mayiqhamuka yenze izokwenza ukuthi uma kwenzeka kanje kumina egazini izulu malenza kanje kuzohamba kwenzeka kanje yini le ukuxhumana nemvelo nokuba yibona okwenza ukuthi uNkulunkulu abeseduze akwazi ukukhuluma nangemizwa nangezinto abayibonayo ngoba baxhumene noNkulunkulu bamile kubeni yibona bamile esikweni abayile abanikezwe umveli iqala yabona baba Nhlanzi ngoba ukhona baba uNhlanzi kanti uMashimane angazi ukuthi uyenzelani lento kwamanje ngathi usefuna ukuyigoqa lenkulu futhi ngiyayibona ngathi ingilosi ihlelekile kanti ngifuna ukuthi ibe inde kakhulu kodwa manje indlela abeka ngayo angathi manje uyayiphethe mina asikakafike ekutheni siyiphethe Mashimane baba Nhlanzi baba Mbali angufake lo mbuzo ngiyazi ukuthi nginyama nambana vele kwabaningi mbajo esikhonza nabo abazonda iqiniso mbajo baba uNhlanzi sinabantu manje esebekuyekile kwasemakubo sinabantu manje makufanele baphukudla abantu abadala umuntu athatha into athenga ilayisi athenga impuphu athi yena uyophakela abantu abadala bakubo esontweni ayonikela ngokudla sinabantu abanjalo manje esebeziyekile izinto zasemakhaya ngabe umuntu uma eseyinazaretha kufanele yini ukuthi yonke into eyinkinga athi yena uzoyilungisa esontweni nento eyinkinga yasekhaya Mbajo lento esho nami ngeke ngiyibone ngiphinde futhi mhlambe ngibathethelela abanye abantu uthotho nambanjwa bayahamba abantu baye kubantu afika athi umuntu umsamkini awukho noma umsamakini sonakala noma khona wathwebula idlozi kuba nezimo ezinjalo umuntu agcine esethi ngcono ukuthi ngiyonikela esontweni kodwa ke mina engakusho ukuthi umuntu nomuntu njengoba lento engayikhuluma ngaphambili umsami niqobolo wakhe ukunikela esontweni manje nokwenza isiko noma nokwenza umcimbi wasekhaya kuyinto embili ezihlukene abantu abangayilahli izinto zasemakubo abese begijimela ukuthi balungise izinto zasesontweni batsho njengoba nokukhuluma uthi wena abantu manje sebeyasuka umuntu athathe ilayisi nempuphu noshukela athi ngiyonikela kaShembe kuyinto enhle leyo ngoba lapha kaShembe kunezintandane kunabantu lapha kaShembe ababafelokazi
kunabantu lapha kaShembe abangenabani abahlala khona ngoba bayondliwa kaShembe kuyadliwa kuyinto enhle le ngoba egcineni isibusiso bayazizuza bayasithola okungasho ke lokho manje ukuthi umuntu sekufanele ukuthi engabe khona into ayenzayo ekhaya kubo noma la ehlala khona ngoba egcineni kunamathonga amembethe mbanjwa uthothi amathonga akaze awenzele lutho uyazi akasakhuluma into bamashimayelanga ngayithanda into oyikhuluma ukuthi umuntu uthola ukuthi usefaka isiphandla lapha kaShembe ngalomcimbi wamakhosazana oba ngoSeptember bafaka iphandla kunomcimbi owenziwa uthothi kuba akaze akenzelwe isiphandla abantu abake bazifuna ukuthi baphethe ubani umuntu okuwena wena kahle hle imapha amathonga asondene nawo noma ngabe kuthiwa uzaleka kanjani manje noma ngabe kuthiwa uzaleka kumalume egcineni zikhona idalo ohamba naso wena zifuna ukuthi lengilosi nezidalo engihamba nazo obani ngabe yini abayithandayo nabayidinga kumina bese ukuthi mawuya kaShembe manje usuyocela isibusiso uyangizwa ngithini uyocela isibusiso kuShembe usungahambiseli abantu bakini isithebe noma ukumaya nesithebe sabantu bakini usenza la uhlala khona noma usenza kini noma usenza endaweni yakho noma usenza komalume wakho noma kanti wakho noma ngabe ubaba wakho noma ubaba omncane wakho izinto zakini ziqondene nekini ngoba zihlukile manje zidinga ukuthi kushisa impepho zidinga ukuthi kuthemeleze ngabe kuyathemeleza zidinga ukuthi kukhanyise ibani zidinga ukuthi kube nezinto ezenzo ezimkhuba neziyisiko lalowo muzi manje lapha ekhaya ufika unikele uzilethele kuma ulethile bese uthola isibusiso kunezinto engeke bakwazi ukuzenza efanele zenziwe kini eziyisiko eziyisintu sakini manje nako kunye engifisa ukukuthola bafowethu manje ngezikhathi zasendulo babeqikelela kakhulu abantu abadala entweni ezifana namasiko manje ekufanele enzelwe umuntu manje babeqikelela kakhulu yebo manje ngezikhathi zasendulo isibongo kwangewona umbhalo lo subhalwe phansi kodwa isibongo kwakuyisisekelo somuntu ukuthi uzalwa kuphi usekeleke kuphi imuphi umsamo ekuyiwona wona omsekelo manje uyangizwa ngithola kahle uma isibongo kwakuyinto ebalekile ngesikhathi zasendulo kungabe mhlambe umuntu uma ekhola noma ethatha isinqumo sokuthi yena usezokhola kubaluleke kangakanani ukuthi isibongo sakhe siqonde kungabe mhlambe ikhona yini into engamthikameza uma kuwukuthi akadlihluphi ngesibongo sakhe nokuqonda kwaso uma ezongena enkolweni noma ukungena enkolweni akukudingi ukuthi uzazi imvelaphi yakho nesisekelo sakho manje lo mbuzo obuza uJulia kakhulu manje ubuza umbuzo oyinkinga kakhulu kunevesi lapha kumaNazaretha elithi ngizokugweba nje nami elithi ayekho baba wakudala ayekho mama Ncisa uJehova kuphela uyayizwa into engisho lithi umthandazo weSabatha verse 17 akekho ubaba wakudala akekho mama oncelisayo uJehova kuphela uyabona lo verse likhulu manje ngoba sinenkinga kakhulu manje abantu abahlushwa isibongo uma singabuyela ngampela sihlehle siyemuva manje siqale kokhokho kudala lento esibongo manje ngiyakwenza ukuthi ugcine ikhanda lakho ube ngathi alithathi kahle ngoba kunabantu abayibiza ngeyibongo uthola lezibongo abadonsa inhlobo kusona ufaka uVodacom kodwa i-airtime yakho ifakayo uMTN akuhambelani manje ekugcineni manje into ebalekile kakhulu umuntu udaliwe nje wayisidalwa sikaNkulunkulu wayisidalwa samvele nqaka ukuthi ubheke inyanya namathonga akwembethe mbanjwa lokho kukhiye kakhulu ngoba yabo lento esisho yesibongo shuthi uNkulunkulu kwakuyindlela ukuthi kuhlele nje kube khona ngamakhaya egcineni sonke siyidalwa zamvele nqaka angithi ayibona ntombani ngoba manje egcineni lento yesibongo iyinkinga kakhulu baningi kakhulu manje abantu namhlanje abafika lesontweni umuntu ohlushwa isibongo uthola ukuthi uzonikela kuhambe umuntu azithole lesibongo asinikelela akusona esakhe isibongo sakhe yilesi abese egcina omunye umuntu manje egcina sephelwa amandla kubalekile kakhulu ukuthi usiphambise isibongo sakonina sakama wakho noma sakamama okuzalayo angithi yabona lonto ngoba isona isibongo esiwukhimne ngokwami ngasiqhakambisa futhi ukubagcinela abantu idingo kakhulukazi laba kama wakho ngoba gcineni mbanjwa senkingeni yesibongo mhlawumbe ake ngiphinde futhi ngibuze ngifisa la ukuthola impendulo emfishane yebo mbanjwa ungabe uma uzongena enkolweni kufanele ungene enkolweni nesibongo esitshekile noma nesibongo esiqondile akufanele ungene nesibongo esiqondile mbanjwa uma kuwukuthi isibongo sami sitshekile manje kufanele yini ngidhluphe
uma sengingaphakathi enkolweni ukuthi isibongo sami ngisiqondisa kanjani? Lokho kukhiye ke manje. Kumele ukuthi uma usungaphakathi enkolweni uzihluphe ukuthi uzame ukuthi ulungise isibongo. Ake sikhulume manje ngale yokubhabhadiswa. Mhlawumbe iyona ezokwenza ukuthi icaciseke le mbuzo ubuza. Uma umuntu ebhabhadiswa kuthiwa abhabhadiswa isibongo sababo wakhe. Lapho ubaba akaza kuhlawula. Lapho ubaba akaze akuhlenge. Wakuphika. Uyayibona lo nto ukuthi inkinga kanani nomuntu futhi uthi naye lapha akasanakho ukuthi yena afike mhlawumbe aqonde lokuthi kuyingozi kanganani empilweni yakhe la uthunywa abantu bakomalume ukuthi uzobaguqela la kaShembe kodwa wena usuphamisa isibongo sakababa wakho ngoba kunalento ethi umuntu abiza isibongo sababa wakhe umuntu akabiza isibongo okuyisona esomgogodla sisisekelo sempilo yakhe namathongo okuyiwona amembethe ngeqiniso uma usulana kubalekile mbanjwa ukuthi isibongo sakho usilungise esontweni ngoba kaShembe kakhulu isibongo siyalungiseka futhi ukuze njengoba usho ukuthi mawungena isibongo esitshekile siqondise phela mbanjwa kodwa uma uyobhabhadiswa enza siqiniseke ukuthi ngaphambi ungene emanzini ziqonde kahle hle ukuthi wena abantu abakwembethe nabantu abakuthume kuleli bandla ibaphi. Mashimane, ake ngiye lapha kuwena Mashimane. Ngiyabuya ngizala kubaba uNhlanzi kodwa baba uNhlanzi nawe ungajobelela kulento engizoyibuza ngoba la ngiyakhona uyabona ngezikhathi zasendulo kunabantu ababephiwe ngezikhathi zasendulo uma labantu babephiwe ukulekelela abanye abantu ngokuphiwa umkhulu womkhulu uMvelinqangi. uMvelinqangi wayesebenzisa bona ukusiza labo bantu. Uma uzoguqa uthandaze uthi inkosi anginalutho endlini. Bengicela ungipho kuyethunjini. Bese uthi uhamba uhlangane nempunga yesintu lapha. Ithi inkosi ithi hey kade kakugcina Mashimane. Awubambe la futhi uthenge nomunye yathi ngikunikeze 100 rand. Lo 100 rand awuzange uqathake kodwa lo nkulunkulu omthandazayo usebenzise mina muntu ukuphendula umthandazo wakho. Nanga umuntu uyagula umegula lo muntu ethandaza ufuna ukuphila. Kunabantu endulo ababeneziphiwo ababekwazi ukwelapha abantu abagulayo namanje basekhona. Kungabe uma usuya kokholwa enkolweni kufanele ukuthi isiphiwo phela manje ushiye yini sona enkolweni abekho yini abantu abagulayo ekungenzeka uNkulunkulu asebenze ngawe ukusiza labo bantu bakhe ukuze bakholwe kahle. Futhi umbuzo uthi ukhuluma ngomuntu ophiwe la. Ngikhuluma ngomuntu ophiwe hayi umuntu othwele. Hayi umuntu owahamba wayothenga into yokusiza abantu. Ngikhuluma ngomuntu ophiwe umuntu onesiphiwo ukuthi naye uma mhlambe eyakokholwa noma uma esezothatha isinqumo sokukholwa ngabe kufanele akushiye yini akuphiwe kokulekelela abantu ngokusetshenziswa uNkulunkulu. Kuphazamiseka kuphi nokukholwa kwakhe? Futhi siphinde sibingelele umkhulu kakhulu umbuzo. Inkulu kakhulu indaba okukhulunywa ngayo namhlanje. Siphinde futhi sigcizelele lokhu kubantu Nhlanzi. Fuze ukuthi njengoba sila okunye sizokukhuluma bakhona abangeza ukukuthanda vele izinto abantu eziningi abangayithandi izinto okuyizona uma lingaphili iqiniso kuwe awukwazi ukuthi uphiliswe iqiniso ngoba vele aliphili kuwe kunjalo uphambana neqiniso uphambana noNkulunkulu embuzweni wakho ke mne wethu ake ngiqale la ngizophinda futhi ngithi inkolo nengiyiqonda kangcono nayithunywa zakithi nezingiphethe ezathi nansi inkolo yasezulwini kodwa kimi ileyo kuNazaretha uthi uShembe esihlabelelweni sika 13 uqedile ingakho kubalekile ukuthi uma uShembe la esihlabeleni ushumayelile washiya umyalezo wenza konke wayala siyo yonke into awuzosifunda nje unike isikhathi manje khona izinto uShembe ayikhulumelana esihlabelelweni zingakenzeki sezenzeka manje sekufanele wena wambulele ukuthi unayo lento eyisho uShembe eyikhuluma ngesihlabelelo ngoba wayishiya umyalezo eshintsha umayela
ngilana ke kuthenini ke esihlabelelweni sika 13 uqedile uShembe ngendaba yephiwe amathalente neziphiwe akusetshenziswe nguwe Nkosi uma nje kuzosebenza egameni lakho akayigxekile uShembe indaba yomuntu ophiwe ukuphendula umbuzo wakho mne wethu umuntu nje ophiwe vele uShembe uhlangabeza izinto ezinjalo kodwa ngoba abantu basekudaleni babephiwe abanye basebengena umkhubo omubi ngoba lento yokuthi mangabe uphiwe bese ungena umkhubo ukuthi thola izinto ezizigubhu zokusheshisa imali udume ngoba udumo oluthandwa kakhulu umoya lo ongafica nombani nawe nami ungangifica bese kuba ukuthi ke amathonga ayangipha nomoya ukuhlula lowo moya omubi bathi ke masebephiwe labo basendulo abanye babo base beficwa kumoya omubi bagcina sebethwala ingakho sekufika uShembe esezobabuyisele kubeni ibona wangempela ukuthi isiphiwo asibuyele sisebenze sibe yisona ngobuNkulunkulu ingakho ke manje umuntu onesiphiwo uma inesiphiwo sakubo kodwa sesangcola uzoza kuShembe impela ke lo muntu sifike sihlanjululwe sisebenze ngobuNkulunkulu nangendlela evumelana nobuntu okuyibuntu ngqonqonqonqonqo ikukuphendula ke lapho mne wethu umuntu onesiphiwo ukuthi usesesontweni akashiyi kodwa ila siyophakama khona kakhulu mhlawumbe baba uNhlanzi lo mbuzo ake ngubhekise kuwena kungabe umuntu onesiphiwo ngiyazi lento ukuthi ike ingene enkulumeni zethu masikhuluma kodwa namhlanje ngiyafisa ukuthi sicacise ukuthi nanga umuntu unesiphiwo mashimani sedla amaningi kakhulu esabeni ngiyamuzwa ukukhuluma unesiphiwo lo muntu njengoba enesiphiwo mashimani usebekile ukuthi akeze nesiphiwo sakhe uyabona akholwe ngoba ngisho encwadini kubhale ukuthi amathalente neziphiwo makusetshenziswe nguwe Nkosi nangu-ke lo muntu unesiphiwo sokusebenza abantu sokuphilisa abantu sokuthandazela abantu uyabona isona isiphiwo sakhe leso uyathandazela abantu omunye mhlawumbe unamakhambi awasebenzisayo ukuze abantu baphile kungabe mhlambe uma eseyinazaretha babunhlanga sekufuna kushiye yini lokho eze nesiphiwo sakhe mhlambe bese isiphiwo sakhe lesi sisebenze ngendlela ke manje nakaShembe anganoma lo mbuzo ezwakala yini angeke uphinde lo mbuzo hayi ngiyawuzwa ukuthi uma umuntu kade ephatha amakhambi ahlanzekile ngoba phela amakhambi maningi ahlanzekile amadumbe impande lezo obhatata yonke leyo nto eyokuphila kumuntu ekwazi ukukhuthaza amasosha omzimba iyefana nemithi ehlanzekile uma umuntu kade ke ephiwe isikhwama sakubo esihlanzekile samakhambi sokulekelela abantu uchatha izingane yabona leyo nto ingane inkaba wenza lo msebenzi onjalo uma esekholwa kungabe kufanele akuyeke lokho okuphila akuphiwe no manje kufanele siqale silungisela bana wethu nomphakathi nje wonke wase South Africa isiphiwo nenkolo into embili ehlukene qale siyihlakazela isiphiwo sabantu bakini manje uma ufika enkolweni angithi ngifike enkolweni nje manje ngidlala ibhola yabona isiphiwo leso ngifika enkolweni lapha mbanjwa ngiyacula isiphiwo baningi abacula la esontweni isiphiwo leso ziningi iziphiwo ezikhona isiphiwo siphiwa abantu bakini abalele othulini ibandla likusekela phi na ukuthi isiphiwo sakho sikhulumela mashima sicoceke sihlanzeke uyayibona mbani sengathi kuphela umuntu menesiphiwo mhlambe usethempelini kunobaba uMshumayeli uyayazi lensizwa lezi iphatha imbiza zezinsizwa ukhenika amadola uyabona usengayitshela ukuthi lalela ke umntankulunkulu njengoba usula kuleli bandla ukuthi phela ungabisakufaka awuphatha izinto ezinhle izothi mayikhenika amadoda angangcolisi izingilozi zakhe kodwa isiphiwo asikwazi thina njengamalunga ebandla fanele siphinde sigcizele mbala singamalunga ebandla asiwona amalunga omndeni lo muntu isiphiwo amathonga angithi yabona isiphiwo sisuke kokhokho bakhe ngomkhulu sinodokotela besintu iziphiwo zabo labo odokotela kodwa ngeke na ubudokotela wesilungu besithi dokotela phatha upoison na udokotela wesilungu ufuna umazi mase kuleli bandla kunezinto angafanele ukuthi azenze ngomthetho nabo kufanele ngabe nabo phela siyabaqwashisa ukuthi udokotela welokhuza wesilungu ukuthi kuleli bandla akasakwenzi
Angithi bona lona kukhona lesigaba sokuthi umuntu akuthiwe mbanjwa manje sekuphelile ngakubiza umndeni kuyavunyelwana yini ukuthi ke wena usungacishwa lo mshini uhambe kodwa udokotela weNazaretha angeke sithokoze ukuthi abe kuleso sigaba ngoba lelo cala lokuthi akucisha umshini uma yena udokotela lo yiNazaretha ngikhuluma ngabe isilungu ke manje ngifuna ungizwe kahle lo yiNazaretha mase sigabeni sokuthi athi umshini awucishwe kuphume kuyena lo cala leyo mbatha yena ngoba yena uyilunga manje lemNazaretha asenayo ilungelo lokuthi athathe umphefumulo womuntu angithi yabona nabo labodokotela besilungu kufanele kube khona izinto ngoba yiphiwo zabodokotela ukuthi kube khona izinto nabo ezokwazi ukuthi bangazenzi njengoba bona behodokotela sebe namadokotela besintu nodokotela wesintu asikwazi ukuthi usukudokotela wesintu la kuleli bandla uphatha izinto ezimbi engcolisa ezinsizwa kufuna ukuthi makuthi wena unaleyo mbiza noma ulapha abantu ngalonje kube izinto phela manje ezoba zinhle ngoba ekugcineni uzoba umuntu ogcina manje usubuyisela amakholo entweni zobumnyama yabona iphiwa azinayo inkinga la ekhaya kuyena ukuthi nawo noma uphiwe into yakho ukuhlambuluka kwayo ungakanani yabona ngoba vele ibandla mbanjwa angikhuluma ngebandla manje uma uNkulunkulu ekhanda ibandla lezoni ibandla labathakathi eleyifebe elamasela sizokhenikhwa la angithi ezolukela ukukhuluma nje ngiqondise ukuthi ngqo ibandla labantu abanamacala abanezono ila sigezwa khona uma wena uzothi wena abantu abaneziphiwo abayinyanga nezangoma abafunakali uthi abacancathwe iphi ngoba mbize phela lo muntu utlalela ke ndoda isesontweni la uyabona lonto njengoba bathi uphatha into ewukuthi newukuthi embi la ekhaya isafunakala ngoba la ekhaya sikhonza uNkulunkulu into ongayisebenzisa ile nale kodwa angikwazi ukuthi asikwazi ukuthi iziphiwo zabantu sithi aziyekwe ngoba isonto ilona eliqondisa abantu basemhlabeni ezintweni eziyizono namacala abawenza ila silungiswa khona silungiswa esontweni yizo lonto manje bane wethu angithandi ukuthi sigeqa amagula mbanjwa ngoba asimuki mbanjwa ngifisa ukuthi manje lembenge siyiphethe mbanjwa kodwa ekuyiphetheni kwethu sizoyiphetha kanje yabona njengoba sikholwa mbanjwa sabantu mbanjwa sikholwa sisuka emakhaya angefani mbanjwa lamakhaya esisuka kuona anemkhuba yakhona yebo mbanjwa lemkhuba ewukuphila kuona yebo ethi mayenziwa lemkhuba uthola ukuthi akho umuntu ozofa yamba kodwa kuzojabula abasunguli bawo lo mkhuba bese izinto ziyakhanya yamba angikwenzela umfanekiso mbanjwa lapha kofuze uma kuzohlatshwa inkomo siyayipana siyiginqila lephansi idonswe kanje nalapha emlenzeni idonse ipanwe bese iyahlatshwa la uyangizwa ihlatshwa ngomkhonto angithi uyabona ukuthi imizi nemizi inemkhuba yakhona ethi mayenza izinto zasemsamo bazenze ngayo ungabe mhlambe uma mina sengikholwa kunendlela entsha yini sekufanele ngenze ngayo izinto zasemsamo wakithi ngoba mina sengikholwa enkolweni ethile noma ngoba mina sengiyiNazaretha sekunendlela manje esekufanele ngihlabe ngayo sekufanele manje ngishintshe leya ndlela eyasungulwa okhokho bami hayi mbanjwa ngiyajabula ukuthi beyithi ngizodluliseka kumashimane umbhobho ngoba mina ngibe phamele na ingilosi ngibe ngihluleke manje asiqaleni lana bafowethu isonto akacacise indaba yenkolo nesonto isonto njoba siye esontweni manje asikho ngcwele kufanele siqale nje lapha siyolungiswa isonto lifana nesikole yabona lonto siphuma emndeni engafani yabo lento ukuthi umoya esontweni wazi ukuthi ungcwele usenkingeni sisesontweni kodwa abantu abasanenkinga yokuhlula utshwala ngiyeza kulento isho kunabantu manje abasanenkinga ukuyeka insangu kunabantu abasanenkinga ukuyeka izintombi kunabantu abanenkinga ukuyeka ubufebe uyayizwa lonto nje kunabantu abasanenkinga ukuyeka ukubulala amakholo onke la sizocela umkhulu owushembe ukuthi lezi zinto ezisembethe kade sizenza noma esizenzayo namanje sizenza noma sesibhabhadisiwe manje siyahluleka ukuziyeka sicela ingilosi yashembe ukuthi isilekelele siziyeke angijayisa mbanjwa ngizoyikhuluma indaba yale mkhuba oyisho ngiza kuyo manje uma mbanjwa sizothi siye esontweni
kube ngathi umoya esontweni nolungena esontweni ube ngcwele sikejile mbanjwa uzoncenga ingakho khona into ekuthiwa amasabatha wonke ngoba ekugcineni imbanjwa kuyogcina mhlawumbe okunye kuyekekile asazi okunye futhi lapho engayekeki angithi uyayibona lonto sengisho ukuthi imkhuba esiyibonayo kade ezokhokho bethu emimbi mbanjwa siyacela sizocela ukuthi nathi eminye mbanjwa siyiyeke kunemkhuba nawe mbanjwa oyazi yakini oyibona nje obusuyikholwa nje ukuthi ngeke ngisakwazi ukwenza ukuthi mbanjwa uyabona lonto yabo njengoba ngisho khona iminsizwa yathi yenza umcimbi yathi yabona angithanda ukukhuluma ngayo yabona ukuthi hey indaba lo ugwazana nenkomthatha emane ishanga isibhamu ithela phansi yathi hayi hlalani phezukwayo kumkhuba lo omumbi ongagcina umkhokha kulo mndeni ukuthi lo mndeni njalo mwenza umcimbi inkomo yalakha iyadutshulwa wayidumbula nje wayibe sengisho ukuthi kunezinto nawe manje nobula uyikhona nje ukuthi wena kini kunemkhuba ehlukahlukene eminye uyayibona ukuthi ngoba ibiyisiko futhi elingakona elingaphazamisa amathonga nelingawuphazamisa umndeni nelingakhandi into embi emndeni yagcinela umkhokha omubi ungakwazi ukuqhubeka na mhlawumbe ngoNhlaza ke ngibuza ungabe ke inkolo yobuNazaretha mbanjwa inkolo yobuNazaretha ngisho kwaShembe kimi ngikhuluma ngenkolo yobuNazaretha mbanjwa inawo yini umthetho othi uma umuntu eseyinazaretha akusafanele amasiko akubo awenze kanje noma inomthetho wokuthi izinto zasesontweni kufanele uzenze kanje cha umthetho ukhona impela ukuthi okuya kusafanele ukwenza kunemkhuba nje manje nawo uyibona ukuthi njengoba usuyinazaretha hayi lokho akusafanele cha inkolo yangenelela mbanjwa emakhaya ngoba phela mbanjwa la uzocancathwa ngoba phela ade uphile emhlabeni mbanjwa ngithi ayibolona kunezinto ezimbi kuzofanele ezinye uziyeke uyabona lonto njoba ngisho ukuthi mina kunezinto okufanele uziyeke kunezinto okufanele uqhubeke kukuya nokuthi kini imkhuba yenziwa kini ilimaza kanjani ibandla ilimaza kanjani umndeni olelo othulini njoba ngisho ukuthi njoba kunalensizwa nje yathi menza umcimbi yadubula inkomo lokho umkhuba omubi manje ngeke sithi thina siyinkolo yobuNazaretha lokho singaqhugquzela ukuthi manenza imicimbi zinsizwa yabona idubuleni inkomo angithi ayibona lonto phinde kubuze lo mbuzo ungabe inkolo yobuNazaretha inayo yini indlela ewumthetho wokuthi umuntu meseyilunga lobuNazaretha sekufanele ashintshe indlela kade benza ngayo kubo imisebenzi enze ngalendlela yamalunga aseNazaretha cha ayinawo umthetho ukuthi akashintshe enze ngelunga kodwa okunye kuyimkhuba emimbi akade kwenziwa la ekhaya kumele kushintshe kuyena lo muntu oyinazaretha ngoba kunemkhuba mbanjwa ekugcineni ewukufa kunemkhuba ewukuphila uyayibona lonto manje buke lempunga yesintu emkhubeni ekhona phakathi kwemizi yokhokho bethu akekho noyedwa vele umuntu oyoqhakambisa imkhuba ewukufa nengekona ukuphila kodwa lemkhuba esikhuluma ngayo sikhuluma ngale mkhuba ewukuphila ukuthi inkolo iyangenelela yini entweni enjalo ngoba nayo phela inkolo inemkhuba eminingi inkolo nayo imkhuba kodwa ekugcineni mbanjwa isonto liyadinga liyafana nesikole abantu kuyadinga ukuthi baye esontweni basho ukuze bakhule ngomthetho nokukhula ngoba novalo nokukhula nangenhlonipho isonto linomthelela omkhulu kubantu abampisholo ekugcineni sibuya kude mbanjwa la besazi khona ukuthi umuntu uyakwazi ukukhanda intelezi ngomuntu imkhuba la bengalungile benziwa abantu abampisholo ukuthi icubu zomuntu ukwazi ukukhanda ngawo umuthi isonto lafika lonto layihlikisa kuyizinto ziningi izinto la sisuka khona mbanjwa isonto liyadingakala emphakathini ngoba ekugcineni liyakwazi ukusifundisa into eyokuphila yabo liyafana nesikole nje ngasho kanjalo uzothi isonto ngesikhathi sendulo lalingekho yahamba kodwa abantu babenako ukuphila omunye athi mashimane ngikuzwile ma uthi ngesikhathi sendulo ziningi izinto abantu abazenza ezazingalungile kuyiqiniso lo yebo kodwa kwabe sekufika uShembe ngenhloso okuzoba buyisela endleleni uyabona bese lo muntu uzothi nakuke manje kule nkathi yanamuhla abantu sebeyakholwa kuza kanjani ukuthi abantu benze izinto abangazifundiswa enkolweni angenze sibonele njenga nokuthakatha uma ungaya ngakini uzomuza umuntu ozothi indaba amakholwa nje ayathakatha uyabona indaba amakholwa nje babona behamba ngeemoto ezingaka bathwele uyabona inkinga uyazi ukuthi kuphi la ikhona inkinga ke kutheni abantu uma bemukela inkolo
bafuna ukukhohlwa yinkinga zasemakubo yeah abasafuna ukulungisa inkinga zasemakubo yeah ngiyakuvumela mbanjwa uma lapho belungisa belandela inkinga zasemakubo bacabanga ukuthi kuzothiwa bakhohlwa cha mbanjwa ngiyakuvumela lapho kodwa into efuna uyazi mbanjwa uyikhumbule njoba silana mbanjwa sithunywa amathonga kunjalo amathonga asithumile ayenza ayinemikhuba eminingi engalungile sithi hlaba samanaza shengabe njengokhokho bethu abazenza likhona inhliziyo zabo namhlanje ngifuna uzwa sithi namhlanje sesithwele izono zabo kuncane mbanjwa ukuthi ungathoza thina amacala thina izono zethu namacala ethu okhokho bethu esingafuna ukuthi sikuphamise kubantu ukuthi lento ishoyo yinhle ukuthi abantu njoba sebeyilana nje bephile emhlabeni abazi ukuthi umuntu nomuntu uthunyiwe ukuthi azolungisela imindeni yakhe lelo thulile ngoba okhokho bethu bebenemikhuba ogogo bethu bebenemikhuba emimbi mbanjwa nabanye namhlanje mbanjwa bayenza lemikhuba bayinzwa yibona ngoba babanakile ngoba bona ogogo bethu baboshiwe basesigodini sosiza abanye basemajele manje basebumnyameni mbanjwa ababanakile manje ugogo uyavuka agcine sekwenza into la ongaqonda ukuthi uyenza kanjani sengisho ukuthi lento ishoyo ngiyayisekela yinhle ukuthi abanye bakhohlwa emuva abantu abazi basila emhlabeni sithunywa ukuthi sizolungisa amaphutha namacala enziwe okhokho bethu mbanjwa ambethe thina namhlanje senza izinto esingazazi namhlanje amathunzi amnyama phezulu kwemizimba yethu abantu abayisukumela indaba yomsamo mbanjwa bajwayele ukuthi lobu ukhuluma mbanjwa balungise esontweni balungise emakhaya balungise esontweni awulungise ekhaya angayeki umuntu ngoba akazi abantu abahamba na umhlamba hamba na umngakanani yabo kubalekile kakhulu lokho mbanjwa sesiyakophetha Mashimane ungabe ke mhlambe uma usukholwa usuyikholwa angithi uma usuyikholwa wena usuyathandaza usuzinikele kuNkulunkulu mawuthandaza uNkulunkulu uyakuphendula yabo kungabe kufanele yini uqhubeke ugcina amasiko ekubeni usuyikholwa ukuphendula nje baba uthi kufanele yini uqhubeke ugcina amasiko uma usuyikholwa ngoba wena usuwumuntu manje othemba lakhe likuJehova othemba lakhe likumkhulu omkhulu ngoba phela abantu abaningi basho njalo umuntu uthi mina sengiyakholwa akukho kunye mina sengiphethe legama uyabona uyazi uma uselapho mne wethu ake ngizokuphendula ngqo yeah ngizokuphendula ngoba njengoba sikhuluma nje kuyayihambe sibuka ukuphawula kwabantu abantu abaningi futhi laba esinabo enkolweni kakhulu yeah okay senzele ukuthi sivulane umqondo uyabona uyazi abantu abaningi mabelalele wena ngikhuluma ngawo ukhuluma abanye babo ngiyangibona ukuphawula kwabo ukuthi abanye beze bekubuza ukuthi uba nomkhulu amakhehla kini noShembe bathi wena uqhakambisa kakhulu indaba yekhaya namasiko kunoNkulunkulu mina uyayibona lo uyayibona lo ngisho ukuthi ke kuleyo mbuzo enjalo vele ikhaya liza kuqala kunjalo leyo nto leyo nje kufanele sikhumbuzane yona ngoba inhlanzi khona umuntu nje ngoba kuphenduka njalo khona umuntu ovela beyikholwa ashunyayezwa lento ashunyayezwa yona njengoba kade uchaza bese ibona ke inkolo kuyiyona nto eza kuqala kuyena kanti noma nini lo uNkulunkulu wakho omkhonza la umkhonza khona number 2 ngoba wena uzalo sibanibani ozalo sibanibani usibanibani ozalo sibanibani usibanibani wayezalo sibanibani akujike benezinto zabo abazenzayo ezibasiza nje bathi ukhuluma ngemkhuba namasiko okubika ukwenza umkhubo omubi kunjalo ukuphendula kumbuzo siphinde sisho futhi ngakuphendula umbuzo lezi inkulumo njengoba siyikhuluma bakhona abantu esithunywe kubona zingathi ezinye zezinto mayikhulunywa ngoba abantu ngiyaphinda babuye bekhuluma umathanda wabo bese bethi bayathanda ukuchaza lokho abakuchazayo siyakwazi kulungile wena uyakwazi kodwa ukhona umuntu okudingayo kanti kuyenzeka umuntu ayitshela ukuthi lento ekhulunywayo akayidingi ngoba engayidingi namhlanje kanti kusasa uzoyidinga kunjalo kuhle ukulalela bese uyabeka emgodleni mangakudingi namhlanje ngoba kusasa ungakudinga kungeza ukudingwa uwe kungadingwa umngane yakho kungeza ukudingwa ingane yakho kungadingwa ngisho umzukulu wakho kunjalo ukuphendula umbuzo mne wethu akufanele ukuthi uma usenkolweni bese uthwena awusaphahli awusakwazi ukuthi uxhumane
noyihlo omkhulu ngoba naleyo nkolo ukuze uzuyazi ikufica uphila uyaze futhi ngabo yibona abavumile ingakho kuhambe kube nezintshumayelo la ekule ukukholwa kwethu othola ukuthi umuntu uyocela omunye uyobonga ngikhumbula nje kwakukhuluma angazi ubani wayikhuluma kodwa khona wayekade ecela imoto wayesegijima ehamba naye ishayela wayisa enkosini yathi inkosi hawu uzobonga kimi hamba ubonge kwabakini ibona abakunikile hayi mina kunjalo mina nje ngakhipha isibusiso manje kubalekile ukuthi izinto enjalo zazi ukuthi number 1 izinto zasekhaya inkolo number 2 kunjalo usuku usuhlela usucela isibusiso ukuthi kwenzeke ngendlela eqondile nobuNkulunkulu nenobungcwele nehlanzekile kodwa usuyiphahlile into ekhaya waxhumana nedalo ezikuphethe nezingilosi ezikuphethe walungisa la kufanele ulungise khona ukuze ikwazi ukuthi ivume ukuthi usithole isibusiso asiyiphethe bafowethu lembenge ngelinye ilanga enhlanzi ngofisa ukuthi masikhuluma sikhulume enhlanzi ngalento uyabona abantu abaningi banolwazi lokuthi izinto eziningi eziyisinto eziqondile isinazaretha sengikhuluma ngalabangewona amaNazaretha uyabona kunabantu esithi masenza izinto bacabanga ukuthi yinto le yakwaShembe kanti alikho isiko into yesintu ngizokwenza nesibonelo nje uyabona ukukeka akuyona into yakwaShembe akuyona isidwaba akuyona into yakwaShembe nebheshu imvunulo nje fanele ube nayo imvunulo nje akuyona ma umuntu nje uphila imvunulo fanele ube nayo ngicanga ukuthi ile ikhona le makhosazana iyashembe ihlukile yiloko naloko kodwa nako okuningi uShembe ukuthathele esintwini yebo inkolo nje kaShembe incike kakhulu esintwini imvunulo nje eyesintu imvunulo yesintu okufanele ube nayo nje uma uyinsizwa nehawu ube nalo uma uyinsizwa ukukeka futhi akukona umqhele umele ube nayo insizwa nje iphelele emvunulweni imvunulo eyesintu mbasho ukukeka futhi akukhona kaShembe amabhinqa evelekeka nje moya ngale machunweni nje ubona ukeka wakho ukuthi kuhlukile ukukeka kuyini inhloso ngqangi yakho yebo manje ufika amakhehla ngelinye ilanga afuna ngenze izinto ezithile kulomsebenzi wazo khona isembatho ababefuna ukuthi ngibatholele sona manje ngaba novalo ngisaba ngagoloza kuhamba isikhathi baloke befika besifuna lesembatho wathi esuka lomkhulu wathi yabona ke manje kusho ukuthi wena kufuna uhambe uyokeka ngoba uzwa ukukeka kwenza ukuthi umuntu abe nodlebe lwakamoya umuntu okekile bayakwazi abantu abadala ukuthi mabekhuluma naye ashesha bezwe kalula akukona ukuthi nje kumhlobiso nabantu basendulo ubabona babehamba ngokuqonda izeluleko ababelulekwa ngazo bekwazi ukuzithatha bazenze bahlonipha ingoba babekade behamba endleleni umkhulu omkhulu ababeka kuyona yonke into yasendulo eyenziwa okhokho bethu eqondile engalethi kufa egcekeni ilungile leyo nto akufanele ukuthi inkolo siqhamuke sesithina inkolo iyakuvala lokho izinto eziningi mina ke ngizibona abantu beziphikisa angikaze ngimuze uShembe eziphikisa kukhona enye insizwa khona enye insizwa edumile kakhulu eyaziwayo umne wethu siyaxoxa futhi naye washumayela intshumayelo emnandi kabi wathi wahamba waye enkosini yamaNazaretha yafike yamnika isibusiso yathi wena hamba odla igobongo uyabona wathi uShembe niyahlupha ngoba anikaze ningizwe mina ngikhuluma ngezinto zasemakini hamba uyodla igobongo walidla igobongo uyabona kodwa omunye umuntu masifika thina sifundisa abantu ukuthi izinto zakini kubalekile ukuthi uzenze izona ezo number 1 inkolo ingakuvimba entweni zakini kuvele kuthi uhlubukile yonke into bafuna ukuyizwa bayenze ngoba nake sikhulunywa inkosi uyazini ukuthi uyogwetshwa okhokho bakho ngoba lenkosi oyilinde ukuthi ikhulume iyakwazi ukukhuluma ngabantu uyabona okhokho bakho bayogweba ngoba wena ulaleli awunalo udlebe kuyadinga ukuthi uhambe uyokeka kuze ube nodlebe ukwazi ukulalela
nokuhlukanisa izinto ezikhulunywayo ukuthi lento iyisiminya lena ngamampunga asiphethe ngokunhlanhla. Baba Mbanjwa, hayi siyathokoza kakhulu Mbanjwa, sibonge kubabukeli nakubalandi bempunga yesintu. Cha nami ngiyacela baloko besilandelile njalo nje bese nemikhiqizo yami bathenge, ngiyabonga. Impunga, ngiyabonga Mbanjwa. Mashimane elakho lokuphetha. Siyabonga futhi siyabonga Nhlazo omkhulu. Siyacela futhi ukuthi abantu lezi inkulumo ezifika kubona beyidlulisele kwabanye, siyabonga kakhulu. Sikhumbuleke ukuthi isiko phambili kuba wena phambili bese ulandelisa ngoNkulunkulu, kodwa indaba iqala ekhaya, zonke izinto iqala ekhaya ekubeni uwena. Siyabonga. uNkulunkulu yena owakudala lokho. uNkulunkulu uyabona ezinye izinto zifuna ukuthi nje kwa wena umuntu uhlakaniphe. uNkulunkulu akakwazi ukuthi akakudalela umndeni bese emva kwaloko umndeni wakho ubeke emuva, ubeke inkolo phambili, ngoba leyo nto izokuqhatha nomndeni wakho. Sekudaleka manje udungonyane emndenini wakho ngenxa yenkolo, sekuzonda inkolo manje ngenxa yakho ukuthi wena uthatha inkolo uyibeka phambili kini uyibeka emuva. Uyabona abantu abaningi baboshiwe, banabazali abalahla amakhaya, imizi bangayivusa yabhidlika ngenxa yenkolo. Uma sebehambile emhlabeni abazali sebeyahlupha izingane abasazi bazolungisa kanjani bese beze la uthi ukuthi lungise thina Mbanjwa kunjani emhlabeni sihambe kahle thina esiphila emhlabeni. Kodwa siqale ekhaya nje. Masibeke isibonelo sokugcina, Kodwa hayi ukuthi ulahle ekhaya. kodwa hayi ukuthi ulahle ekhaya. Cha siyabonga. masibeke isibonelo sokugcina. Cha bengifuna ukwenza umzekelo nje ukuthi yonke into iqala ekhaya, noNkulunkulu uqala ekhaya. Kukhona ukuthi ake ngenze isibonelo nje esilulu, uthola ukuthi ekhaya ugogo la ekhaya, ugogo la ekhaya wathi amanzi awangeni selishonile. Kunjalo. Ugogo masibani lakhe wathi amanzi awangeni maselishonile. Uma ngingase ngephula lo mthetho, noma wena ntombi ungase uphula lo mthetho, uyawuphula lo mthetho. Kodwa ngesonto ekseni noma ngesabathu uyavuka uyoshaya izandla uyothi uNkulunkulu mkhulu, udumisa uNkulunkulu, wena ayikho indaba yakho ngoba uhlula umthetho wasekhaya. uNkulunkulu lentombazane igqoki la. igqoki la ekhaya. Mawuhlulwe loyo mthetho wasekhaya, ayikho lento yenze esontweni ngoba uNkulunkulu bulapha kulo yagogo washaya umthetho. Buke lo mpunga yesintu asiyiphethe lembenge, asiwuthathe lo mfanekiso oqoshiwe sudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese siqhubeke njalo subscribe ku-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV, bese sithi nje impunga. Hey, Tongo Nami.